Sanibonani once again. Gama lami ke nguSiphamandla. Angazi noma bhuti kusafanele ukuthi ngizintroduce every time ngena kule show na. Yeah, kuyaba khona abantu abasha futhi. Sanibonani. Kuyaba khona abantu abasha bangakwazi. Igama lami nguSiphamandla. It's a privilege once again to be here. Angihambi ngedwa ke, as always. I'm with my twin, I'm with my brother, as you used to say. Sawubona babunjani? Ngiyaphila ninjani mfowethu? Nathi siyaphila. Mana ubingelele emakhaya. Yeah, no sibingelele yonke iSouth Africa. Ngathi. Ubhutweni lo enkulumo ezakhaya. Ubhuti Sibu. Ucela isho ukuthi ubhuti. Kahle ngingibaba manje. Kusange bathi ubhuti Sibu Nkosi yami. Yeah, babumango lona umephamkeni. Wena ngathi awufungile nje ukuthi uzoshadela thina. Bhuti uNkulunkulu mayekubusisile mina ungasifihli sibusiso. Yeah, but no ngiyabingelela bakwethu ngusibusiso mango lona. Yeah, bakwethu, thank you so much sir. Ne? Yeah, thank you so much. Go Facebook Sibusiso mango. Yes sir. TikTok Sibusiso mango. Ngiyazi uzothi ngiyachoma kule nto engizoyisho manje. Uma nje ubona uSibusiso mango ongenala imillion kwa Facebook akuyena. Uma uzobona uSibusiso mango ongenala imillion kwa TikTok akuyena. Uyena kuSibusiso mango. Mawusearcha nje lapho uthi Sibusiso mango. Ngizengayizwa nje wathi waqala wayilungisele ukuthi ayiwanisa neyikhutho. Siyabingelela bazalwane. Into enginotisile abefundisi yazi bayasilandela kushow Nkosi yami. Abefundisi ngibona ingceke Nkosi yami yazi. Ngibona enye yase Northwest bike angishazi khudluba ngubani nase Western Cape. Siyabonga kakhulu kubefundisi. Siyabonga kakhulu. Buti si ngalesi uNkulunkulu asiboleke sona isikhathi. Sure. Ngifuna sigibele le bus. Ngifuna sikhulume with an attitude. Ngifuna sikhulume ngesimilo. Maxhosa bathi ungacabanga ukuthi isimilo kukumila kahle. Asifani. Kuthiwa when money is lost, nothing is lost. When health is lost, at least something is lost. But when character is lost, everything is lost. Akunanto ebuhlungu njengobona umuntu etalented mari ngenanhlonipho. Hey mfowethu Sipa. Akunanto ebuhlungu njengobona umuntu osindisiwe mari ngenasimilo. Character. Character. Sibu, kungcono uhambe nomuntu ongafundanga abe ne character. Akunanto ebuhlungu njengohambe nomuntu ofundile mari character akabina isimilo. Ngoba once kwalahleka isimilo ne-education automatically qualification yalahleka. Ngitshele ke Sibu. Yabona ileopard. Ngibhekelela imovie. Ileopard ibambeke ku-trap. Ileopard. Ibanjwe yi-trap enyaweni. Sibu, abantu bebefuna ukuyisiza. But iproblem mawusondela kuyiveza amazinyo. Abantu bayafuna ukuyisiza ileopard. But iproblem mawuyo yiyo esenkingeni uyafuna uyoyikhulula. But emqondweni wakho nalena mangiyikhulula izongiluma lena. Kunabantu esifuna ukubasiza Sibu mara sixakwe ngama character wabo. Ngayibeka phansi. Ibeke phansi baba. Kunabantu esinawo amandla okubasiza. Siyafuna ukubasiza mara character yabo baba. Iyanuka. Kunabantu yazi ukuthi lo muntu unesiphiwo, utalented, ueducated, angeke ukhona ukuhlala naye Sibu. Kunabantu esonta nabo esikholwa nabo. Ungahlala ungasonta nabo ngeke ukhona ukuhlala nabo. Manje bafuzwa gokubaba. Baso. Sibu kunabantu yazi ukuthi lo muntu lo ngamsiza. Kunabantu ekufuneka uhlale nabo for 30 minutes. For 30 minutes ini ubashiye. More than that bazoveza imisila yabo. Thandaza uNkulunkulu athathe yonke into sibangayithatha icharacter ku. Mfowethu Sipa wathinto olunye udaba mfowethu. Do you know but ukuthi kunabosisa bahle la ngaphandle? Come on now. Umbona umuntu ukuthi yellow bone. Une shape uJehova umdalile. Come on now. Umbone Sipha mfowethu ukuthi indlela amhle ngayo. Yo. Ungafunga ukuthi lona izulu lathatha 5 hours ukumdala. Sibu. But imlinde avula umlomo. Ubona igentleman le.
tall and dark and handsome. Yo. Ubone ukuthi yazini uyiphethe imali iyonke. Yo. But mlinde avula umlomo. Yo. Umuntu wakhona vela bemubi Atshintshe yonke into because of character spa. Yo. Kunabantu spa banawo amandla, banakho konke abanakho. Yo. But akuphileki nabo. Sbu. Uzimangala ukuthi why umuntu enemali engaka, why umuntu emuhle kangaka esingilo rephila yedwa. It's because of iyanuka character yakhe. Sbu. Awazi nokuthi kuyemuva noma kuyaphambili. Why? Because of mfethu sipha character indlula ubuhle. Sbu. Mina nawe siku social media. Sure. Kunosisabahle. Very articulative. Fluent in English. Sure. Beautiful. Yonke into nayo. Yo Sbu, avela vula umlomo. Sbu, avela khulume. Uvela ubona ukuthi ukuthatha impilo yami ngifake emgodini ngalo. La. Sbu, hayi bonke abantu, hayi bonke osisi abangashadwa. It is because ukuthi amadoda weka afuna ubashada. Some of them abashadeki. Yeah, that's true. Sbu, hayi bonke osisi abanye abashiwa. I'm not trying to be ukucindezela bosisi. Hayi bonke osisi abashiwa ngamadoda. Abanye babo it is because amadoda zizinje noba ngamaplayer. Sbu, i-character yabo Ibunja. Sbu, i-character yabo ixakile. Abanye thandaza Sbu. Hey mfethu. uNkulunkulu uthandaze kwinto yonke anokulahlisa yona. Hey. Ungaze walahlekelwa i-character mfethu. Hey. Awukaze wena wabona isidakwa, esesidakwa siyeke sotshwala. Awukaze wabona umuntu odakwe inkolo nomuntu odakwe i-education sihlangane ngesikhathi esiyi-1 athi ekhuluma uvela ukuthi lo khuluma udoti. Ubanjwe ukuthi ngifundile ngisindisiwe. Thandaza Sbu, i-education nenkolo zingakulahlisa ubuntu. Noba ufunde kangakanani, u-educated kangakanani, ungalahlekelwa bubuntu Sbu. Uzomza umuntu osindisiwe nomuntu ofundile abenezela ukuthi mina ngeni lapha ya la it's not my class. Sewuqala ukudakwa wena. Yazi mfethu sipha, let me say this thing. Yes sir. Ngizobe sengiyidedela kuwe. Yes sir. Ayiphakami education yakho. Awuphakami umsebenzi wakho. Come on now. But musu kuphakama wena. Sbu, ibidinga lesithule kancane le. Hayi man, yey. Ngibamba langa kulindelanga khona wena. Sipha. Come on now. Mayiphakama imali sipha. Mawuphakama umsebenzi wakho. But i-character yakho ayehle. Namandla Sbu. Kunento engivama ukutshela osisi abanemali. Ngiyayibona isubmission kubantu besifazane abanganayo imali. Yes sir. They can submit. But umuntu wesifazane onemali, isubmission yakhe kufuna ibe ×7. Yes sir. Ngoba unemali. Ngazi phana umyangizwa. Ngikuzwa kahle. Yayizwa lena. Ngikuzwa kahle. Okusho ukuthi noma ikhona imali but zehlise kakhulu Sbu. to a point ukuthi myeni wami noma nginayo imali but ngingumfazi wakho ngiyehla ngoba ubufazi bami abube ngaphansi kwemali yami. Akungathi ukuthi imali akungathi ukuthi imali ikuphakamise bese uyakhohlwa ukuthi umyeni wami lo. Sbu wena uthi kimi mangizwa kahle. Mfazi wami ufundile. Sure. Mara kwami bengicela umfazi nothi imfundo yakho. Angilali nemfundo mina. Sbu, yazi ngizokutshela iqiniso. Kunzima nowadays ukushada ama-nurse nama-lawyers namaphoyisa. Sure. Because bajwayele ukukhomanda. Ama-nurse bajwayele ukuthi hey wena hlisa ibrook ngikufaka injection. Amaphoyisa lethi izandla ngasemva kufaka ama-handcuff. Manje bafuna uyenza nasendlini loo nto leyo. Ayenziwa leyo nto. Ngicela igaweni yakho uyishiye egeyidini kwami ngicela umfazi.
Sibu akunanto ebuhlungu njengobona umfundisi powerful alahlekelwe icharacter. Umzwa noba sekukhona abantu abadala sesithi phakamane ngibona ukuthi ngumfundisi. Igift ikhona, icharacter lahlekile. Labantu badala kuzona ingane zakho lezi. Sibuthandaza empumelelweni yakho, endleleni empumelelweni. Isimilo singakulahlekile. Ngoba once kwalahleka icharacter, kunabantu sibu abalahlekelwa ngama opportunities ebezobasa overseas. Hayi ngoba bengawamithanga ama minimum requirements. But inkinga. Iproblem akusebenzeki nalomuntu. Okubhlungu sibu yilokhu. If wena une bad character, uyangazi ukuthi mina ngiyakhona ukulahlekelwa ama opportunities ngenxa yakho. Kunabantu sibe sobashiya empilweni. Hayi ngoba basonile. I-opportunity yala ngiyakhona ibadinga abantu abalahlekelwe icharacter. Wemfethu Sipha, do you know ukuthi kunabantu uJehova uyafisa ukubaphakamisa? Hayi man sibu. But inkinga icharacter yabo yimbi. Yo. Uma ezomphakamisa uphakamisa umthakathi. Yo. Nkosi namandla. Imagine mfethu Sipha uNkulunkulu aphakamisa iplayer. Aphakamisa isifebe. Yo. Sibe yiboss or sibe CEO yecompany. Yo. Do you know ukuthi bonke abantu abayocashwa kuleya company uyolala nabo? Same thing. Noma ngabe unama qualifications angakanani, ngeke ucashwe ungadunusanga. I-culture yalapha. Ku the way isimo salapha singakhona. Mfethu Wesipha, wena uNkulunkulu ekubusisa ukubusisela ukuthi ubusisa abanye, not ukuthi akuphakamise kanti uzodestroy abanye. Namandla namandla. Uyazi ukuthi Sipha mfethu kunabantu noma ungabashumayeza kangakanani ubatshele ngoJesu ngeke baze bamthathe. Uletha abo bishop bazokwenza in uma ungambuza thini manje why mfethu ungafuna ukumamukela uJesu, uzokutshela into eyodwa. Umama wami izinto wayezenza ekholwe ezenza kumina, yo ngeke ngimthathe lo Nkulunkulu. Sipha, why? Because of ubuka icharacter kama wakhe. Sibu Izinto ezimba zenze uma wakhe egameni lokuthi uyakholwa. Waconclude lowo muntu ukuthi angimfuni uNkulunkulu walo mama. Inkinga ayikho kuNkulunkulu, but inkinga ikulo muntu okhonza uNkulunkulu. Sibu angifuni ukukhatha but kunento ungibamba ama kidney ngetswayi and manje khona la kubaba khona. Sure. Sibu iproblem yakho ye bad character. Sure. Is that nalawo yakhona iyavuka. Sibu sike saxakwa ivideo la. Thank God namhlanje sila sikose emapulpiti nomuntu. Sike saxakwa ivideo yamakholwa. I do believe ngamaapostoli because ngabona uniform. Yazi ukuthi benzani? Baphuma esontweni during the service. Bahamba bayolalana emveni kwama class. The video was trending all over. I remember ngiyakhumbula nami kulelo viki ngagcoka ibhantshi elifana nale yandoda. I'm telling you, i-problem lanto abayenza nge 2 minutes. Yadenta i-character ningi yamakholwa. Sure. Because i-character yakho yento yenzayo sibu ayizuphuma, ayizulimaza wena mnikazi wayo, izosilimaza sonke. Isifaka sonke. Sibu, should I do anything now? Sure. Yazi ukuthi character yakho ngiyibulele. Ngento ubungekho sibu ubukwakho. La moment eyenzeka, I don't know noba 5 minutes yoba naba yini, yalimaza amakholwa to such an extent abantu abangasonti baphume sithi nithi niyakholwa uyabona amakholwa ukuthenzana. Sibu kunabantu noba ungabafaka sibu ezulwini ubabuyise. I-character izobakhipha sibu. Injalo mfethu. Mina yafana sibu noba ungadanana nomuntu. Abe sweet abenjani. I-character yakhe at some point izovela. Izovela. Thatha umbila sibu. Oyi1
uplante namabhontshisi uplanta amabhontshisi wodwa ufaka umbilo oyi1 at some point uzophuma lambili athi listen mina ngiumbili kunabantu abangena emishadweni nakuma relationship ngama character engesiwona wabo hayi bonke abantu abadivorce sibukwa kwabheda couple hayi le ndoda engangifuna lo mfana kwavela icharacter yakho ubuyifihlile ngoba hands noba ngenziwani icharacter mawungayilungisi and abantu abaphumelelayo sibu ngabantu abake bahlala bazitshela izinto abangatshelwanga ngabantu mina kahle kahle ngiwiki la and icharacter yakho sibu musukuyithandazela ibaleka if uyazazi ba sibu uweak emalini musuvume esontweni bakwenza treasure if uyazazi bu weak skating no ungavuma musuvuma ubanjiswa youth yamantombazana ukuthi yedeben namantombazana sibu musuvuma because icharacter yakho uyazazi uzoenda pha sewucela ama phone number la ungavumi ngawe hayi baleka sibu iproblem makholo uyazazi ukuthi weak etshwaleni sure then kuzoletha holy communion kuletha holy communion yebrand yeah in a percent sibu hayi babe yavuka icharacter phela ukuthi hey listen mina ngiyazana nalena ungafuna uthandaza ngesikhathi sobaleka uzukwazi ene zifundisa ukulwa necharacter before icharacter ihlaze phakathi kwabantu yeah Spamford yes sir akekho umuntu perfect ne 100% yeah akekho umuntu perfect I think yo enye into ekose siyikhulume leyo yes sir but siyalwa mihla namalanga each and every day ukuthi umuntu abe right yes sir ifana nalento mfowethu yokuthi ayikho indoda engabathanda abafazi yeah okay yeah ngiyakhuluma yeah le show le yes okay ayikho indoda engabathanda abafazi yes sir but indoda ehlukayo kumadoda wonke yes sir indoda elwa nokungathanda abafazi every day qiniso lelo sibo ukuthi I've chose this woman anything ezolwa ezochamka phambi kwamehlami I resist that thing angifuni indoda le sipha ngisho ukuthi sinempi njalo esilwayo even nomuntu wesifazana uma azikahle ukuthi okay nginendoda amanye amadoda angaba tall and dark and handsome but ekugcineni kwakho konke nginomyeni ufuna ngizibambe ngilwela ukuzibamba ukugcina lento enginayo inamandla ngoba sipha khona into ozoyithanda manje kanti ukuyithanda kwakho manje emotion unaphakade lakho ungazi uact on it inamandla sibu before ngicela amazwi akho okugcina phose siyakumaza okugcina exactly bangakaqedi nalo nkulumo yami ngifuna kanje ngalesikhathi usenamandla sibu I know this department it's yours it's not mine but because unginvitile kuyo if ungena ku relationship or emshadweni sure ngicela uhlale wazi ukuthi mawumuntu omama amadoda anemali ukudlula indoda yakhe asoloke khona yeah amadoda so handsome ukudlula indoda yakhe asoloke khona if uyindoda yazi ukuthi abafazi abahle udlula unkosikazi wakho asoloke bazobe bekhona and akunabafazi abazophela abahle ngoba kushade wena but idinga lantu umuntu azitshela azazi into ayifunayo whenever ungena kwi relationship sure akunanto ebhlungu ke eyongakhishwa ngabathakathi nabantu kwi relationship but ukhishwe icharacter yakho akunanto ebhlungu sibu ubona late ulahlekelwe umuntu oright ngenxa yecharacter sure isimilo onaso and uzibona ukuthi mari la muntu lo nganginaye why right nganto yonke but ngafeel ukumbamba ngenxa yecharacter yakho hence kuthiwa when man is lost nothing is lost ngoba usazoyithola but when character is lost everything is lost ngeke usayithola sibu kunabantu abatswafa ukuya emsebenzini abonqina ukuya emsebenzini bayafuna ukuya sibu angeke baye the problem kunomuntu ongenasimilo lapha emsebenzini mfowethu Sipha yes sir ngivumele ngiyikhulume lento sesivala uyabona ngoba ngiyayikhuluma Sipha do you know mfowethu Sipha ukuthi
umuzi umuntu athi usibanibani ngisaqala naye relationship Yes sir. wayelungile but manje sekanje sekayachitha sekane attitude. Yes sir. Iqiniso nali kudala enje Sibu usuyiveza manje. ngicela uraise ivoice yakho ngifuna uyikhiphe ngathi uyikhipha bold capital letter. Ukuthi mfowethu Spice nenkulumo ekufuna ube patient. Yes sir. Abantu balimele sipha. Umuzwa athi unkosikazi wami wayebathanda abantu. But manje akasabathandi. Usuveza lento ayiyo. Yo. Ngoba lokuthi azenzise ekucaleni bekugcina wena. Okay. Awuthi ngikhulume so lento mfowethu. Yes sir. Ngiye ngithi mina umsebenzi wobuhle bomuntu wesifazane ukuthi attract indoda. But ubuhle ngeke buyiqina indoda. But i-character ezoqina indoda e-attract ubuhle. Hayi sibo man, hayi man. Uyangizwa mfowethu? Ngihamba nawe but Ubuhle budalela ukuthi bubize indoda ize kuwe. But umbuzo seyizile i-character yakho izoyiqina na. Khona uzwayo. Uyabona lento Sipha? yo. Because ungizwe kahle mfowethu Sipha. Iqiniso leli. I think people they must know these things Sipha. Ukuthi as much as sithi ama degree awangena ekhaya konke okuachievela kungena ekhaya kuliqiniso nokuthi mfethu Sipha ubuhle khona indima obungeke buyidlale. Come on now. Amathanga kunendima ekungakosanga buyidlale. Even nebunu Siphana amabela ngaba mahle ube yellow bone, but the truth is mfowethu i-character yakho iyangqina na njengendoda. Yo sibu. Because let's be honest, baye Yes, sir. bathi abaningi labo sisa bangekho kahle ebusweni bayashadwa. Yes. Akushadwa ubulo lokwabo, kushadwa i-character abanayo. Yo sibu. Ngoba umuntu angama kabi but une character umfazi. Yo. Bazothi usizingishaya bona. Ayikona ongizwayo. Asivale Sipha. Hayi, Iqiniso sibuyileli sesihamba. sure. Kuneminyanga ezovaleka. Ingavalwanga ngabathakathi. Kunezinto ama opportunity ozohlukana nawo. Uqualify for one. Problem ukuthi attitude yakhe yanuka. Hey Sipha. Ufundile wenze yonke into. But walahlekelwa sisimini. Each and every day ke emiyethu akona ukuprove ukuhlakanipha kwethu kule show. But kukuzama ukulungisa nathi. And ukulungisa kwakho i-attitude ayidingi sikutshela idinga wena uhlale nawe phansi. If you can be honest, ezinye zezinto zikulahlekiswa ngabantu and kunabantu ozohlukana nabo aba-right. Hayi ngoba abakufuni but ukuthi attitude yakho ayihlaleki nawe. Fix your attitude before the attitude fix you. Sanibonani.